nor are they remembered. Wathula kwatitu. Wathula kwezija. Abafila bajani. Asilutho. Abana sabelo kuphi? Hey Nkosi yami. Wakhuluma kaMavuna, khuluma mina mntana noma iBhayibheli. Hayi. Uthi bafikile bezofuna umuzi wakho udlala ngabo. Abazi Lutho bakithi. Hawu. Hayi. Nikhona. Nikhona. Kuthiwa asithi baba kuthe ngoba Abraham akasazi ngoba noIsrael kanjani umuntu osaziwe baba ngithi awubakithi bakhona abazalwane saziwa indoda eyodwa bonke laba bantu abazi lutho ngempilo yoba ngaxoxela nje kancane. Amen. Noma yini obhekana iya kuJehova. Iyambani uyena owazi impilo kababa. Omunye akazi umunye okhala nje ukhalele amathamba angekho udlala ngesikhathi. Niyangizwa udlala ngani energy. Cha noma kubuhlungu utshela iqiniso lezwi lenkosi. Amen. Ukuthi ungayikhathazi ngomuntu ofile. Amen. Ngoba kanjani Asilutho. buyele esizulwini sakho siqedele. Uyakhala mama. Mina ngakunikeza imali ngithi 20,000 namba uthenga inkomo eziwu4. Uyithenga uthi baba mphendule. Mhlaba lebovu. Uyihlaba uyidla. Baba fike ekhaya ngohlaba emhlophe. Uyihlaba uyidla. Baba ufika nini? Uhlaba naye ilungu ihlaba. Udle usuthi. Le mnyama enkulu uyihlaba. Ngeke uze noyedwa. Isho nonjani? Kulabo ukhulume ngabo ngeke. Usungalandisa ngomu usilandele neZambia. Amen. Ukuthi wasiphatha impondo zenyathi. Uthi ngiyabona uphethe impondo zenyathi ngilandela ubaba ungene naye la ngo2. Lando bani? Ufuna nize naye. Ningene nobabili nibambele. Athi ufuna 1 million nangu uzokunika. Kodwa landa bani? Umbeke kuphi? Lothatha ikhwama zakhe enze njani? Ngoba uyazi na ukuthi akho baba zomthola. Bakhona abazalwane. Uma sifuna utho siyakuye. Siyakubani? Asiko umuntu. Shout hallelujah. Bakhona abazalwane. Uma sifuna ukuphila siyakubani? Uthi omunye ubengazini ukukhulunywa ngalento ukuthi ubaba akekho. Alisho iBhayibheli ukuthi ubaba wakhe akekho. Lithi usendaweni yabafile. Akazi? Kodwa ubani osizakala Kodwa uNkulunkulu. Niyangizwa? Amen. Iyangisiza le? Amen. Awufunde ubo 49 ufunde u16. Ngiyadlula nje.
babili abasizakalana bese ngiqedile le ntshumayelo ngibanjezele uwe nje ngoba ufuna ukusheshuzwa. iHubo 49 verse 16 ngifuna ubone lo yihlo ukuthi uhlalaphi. (49:16). 49:16 funda. Ungesabi nxa umuntu eceba. Nxa ubukhosi bendlu yakhe banda. Ngokubeka ufeni kwakhe akayikuphatha lutho. Funda. Ubukhosi bakhe buyikwehla naye. Noma ephuzi wayini insuku uligcine sasenyameni. Mawuthenga ugologo ukuthi uthengele umuntu ofile uthengele ezinye indawo. Wenza umqombothi. Wenza lo ncuma lohlala ngale. Wakwambona umuntu ofile phuzu utshwala. Funda wena. Noma ebusisa umphefumulo wakhe esaphila. Futhi abantu bekudumisa ngokuzondle kahle. Ya. Nokho uyabuye esizukulwaneni sawoyise. Abayi ukubona ukhanya naphakade. Usebumnyameni kuze kube nini? Imbuzi ngabo siyihlabile. Uyabona njengoba umthatho wamfaka ebox. Yabo. Umnyama ngithi. Wamgqiba enhlaba. Nomphefumulo wakhe kunje. Ngiyangizwa kunjani? Awulukushiki. Ngisafuna ukuyinesa le ndaba uzungizondo uzungithanda. Ngizama ukuthi uyeke le ndaba ukuthi uyihlo uyokulethela intando. Ayikho intando oyithola kuyihlo, intando iqhamuka kuJehova. Futhi usimakade unikeza izinto akunikeze ngesibusiso ngaphezulu. Uthethe umngane wakho lapha eThekwini uhambe uyongimangalela uthi uMavundla ningamkhulumisi la. uMavundla usonela abantu. Njobe sonela abantu thina sisebenza ngabafiki. Usho umngane wakho lo uyabuye mhla usuneyinkinga. Awumazi loqala ngoK. Wonga kina ngithi wonga kini wabheka phansi umzala wakho yini? Sanibonana esontweni. Ofila kazi. Luka 16 verse 19. Uyozumzondo uzungithanda. Isakhuluma ngeBhayibheli. Fanele uyeke le ndaba usukela abantu abafile. Uthi bawukwenze lutho. Akho ufile lo muntu akuthi kusho wena. Hawu. Wathi njani? Wathi usehambile. Manje uphila kanjani efile? Madoda nani niyayizwa le ndaba noma niyizwa? Ayisemakhuphula Nkosi. Hayi. Abanye bathi sesiyamkhuphula. Umkhuphula wayehliswe woyini? Ningadlala abantu uJehova izinto ayibeke obala. Funda phela funda. Babukhona umuntu othile onothileyo oyegqoka ezibubende nezelinene elihle ezijabulisa imihla ngemihla etamasa. One. Babukhona futhi umphofu othile uLazari igama lakhe owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda. Kodwa noJehova. Funda. Enqanela ukusuthiswa ngemvuthuluka ewetafuleni lesicebi. Yebo kweza nezinja zamkhothi izilonda. Ya. Wasakuthi wafa umphofu. Wafa njani? Lo mphofu. Uma uthi ngiyabanda kubanda wena. Lo baba ke vebanda nje kubanda wena.
Wawuthanda khuluma. Opofu. Wathwalwa izingelosi. Yeah. Wasiwe esifubeni sikaAbrahama. Lo ongakwazi ubani? Le ndawo ibizwa lesifuba sikabani? Isifuba sakhe. Indawo hayi ukuthi Abraham ibizwa ngegama likabani? Lakhe. Zakunika impendulo funda. Nesicelo safa sembelwa. Isicelo senze njani? Naso safa. Sasenziwa njani? Sembelwa. Funda. Sasisehayitesi. Saphakamisa amehlo sisebuhlungwini sambona Abraham ekude. Ecebe kangaka uphinda bekuphi? Sebuhlungwini. Hey. Funda wena. Hawu. Sambona Abraham ekude. NoLazarus esifubeni sakhe. Samemeza sathi baba Abrahama ngihawukele uthuma uLazarus. Angithi kade emthume sasemhlabeni. Usecabanga ukuthi uyathunywana nangale. Chayi. Ngoba ujwayela kabi, ujwayela ukuthethisana la. Usucabanga nangale ukuthi uyathethisana nakho ukuthetha ngaso. Ayisebenzi intando kabani? Intando yami ngani. Funda. Baba Abraham ngihawukela uthuma uLazarus agcobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini. Aphozise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi. 1. Kepha Abraham wathi ndodana. Oh. Khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho sesekuphileni noLazarus kanjalo kubi. Kodwa manje uyaduduzwa yena lapha wena uyahlushwa. Nangaphezu kwakho konke lokho kubeki umhosha omkhulu phakathi kwethu nani kuba bafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenza. Naba lapho bangaweleli kithi. Ukulalela wena uhlaba imbuzi. Yabona Lo muntu ufinje lo mhosha. Wena bathambo uyobeka istone itshe. Lapha eCrystal Park uzakulethela inhlaba. Lo muntu wafa wayangale wafinjwa yini? umhosha. Usebuhlungwini angithi. Mina ngifake itsha. Bekitshe uyalibhala. Hey, inkinga wasuka wafunda ngoma. Funda wena funda. Sasa sithi njalo ngiyacela baba. Yeah. Ukuba umthumele endlini kaBaba. Ngokuba nginabafowethu abayisihlanu ukuze afakaze kubo. Bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu. Ucela ukuthi uthunyelwe bani? Umuntu ofile. Yena akayeli. Ufile. Ngoba kunani emvimbeni? Kulumhosha. Khuluma nani? Lo uyazi lapha utshela uAbraham kunabafowabo bangaki? Manje ucela ukuthi abashunyayezwe umuntu ofile. Kanjani? Kuze bangenzi njani? Uyambona ukuthi usenkingeni? Walahlekelwa imoto. Kwatshontsha imoto emohle. Uyifuna phezulu kwerufu. Kwazana uyifuna kuphi? Nasesihlahleni. Imoto yami yengaphi kodwa. Wazi ngathi uthi imoto ayigibeleni. Kodwa yenze njani? Naye ufuna yonke indawo into engasiza abafowabo. Uvinjwa yini ukuthi angayikubo? Unomhosha. Ngoba kunani la? Unomhosha omkhulu. Phakathi kwethu nawe. Bakhona abazalwane. Hayi. Wena ubhizi. Ufuna lo muntu akwenzele inhlalo. Usebuhlungwini lo muntu. Elangabini nani? Nomlilo. Uyasha.
Siyafa lesambeni. Angithi ufuna kushunyela uwe nesitulo ungayazi le ndaba. Kuzingane yakhe efunde uJ nginebhathi nje bathi ubaba kazange alungise umlungisa mabunjani. Ungangena emgodini waseCrystal Park uyolungisa uyihlo. Uthi amen mawuzwile. Bakhona bazalwane awufunda uLuka 7 angakaqedi la ngisakhuluma nawe ufanele uzuyiyeke le ndaba ukuthi umuntu olapha unje unamanga. Luka 7 sorry man uJob 7 funda ngaphambi ukufunda chapter 8 ngise right ngisangithanda noma ube kumqombothi ukhamba lo mqombothi lapha ekhaya ukuthi kuza leya ndoda ntambama nenkukhu emhlophe angithi kunjalo. Funda kwelo Luka 7 ka1 ukujampa ufundo 7. uJobe ukhala kuNkulunkulu ngobunzima bokuhamba komuntu. 1 Umuntu akasempini yini emhlabeni? Imihla yakhe njengemihla yomqashwa na. Yeah. Njengenceke ekhefuselela ithunzi. Yebo. Nanjengomqashwa obheka umvuzo wakhe, kanjalo ngithola ifa lenyanga zokubi, ngimiselwe usuku enhlupheko. Lapho ngilala phansi, la ngisho ngithi ngavuka nini, ngoba ubusuku bude, ngicela ukubinyabinyeka kuze kuse. Inyama yami embesiwe impethu. Yeah. Namagado othuli. Sikhumba sami siyaphola sibuye sibhicike. Imihla yami yashesha kunesaluko, iphela ingenathemba. Khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya. Iso longibonayo alisayi kungibuka. Asishona sonke ini? Alisewenze njani? Alisayi kungibuka. Ngifuna ukulungisa le ndawo ukuthi izangoma idlala nawe. Funda. Iso longibonayo alisayi kungibuka. Amehlakhe sekimi angisekho. Amehlakhe asekunyoka ngithi. Yena unjani? Akasekho. Sanibona. Uselekile. Usala nobani umuntu ofile? Yena unjani? Akasekho. Bayezwa bazalwane. Wena usala nabantu umama ngemphuphini. Usele kuphi? Amen. Angazi umama ngifunani ngemphuphile ngambona isikazi ungena eminyango. Waphinde wahle. Ngambona futhi izephethe ibhakede waphinda ahlehle. Yazi ngiyacabanga ukuthi angeke ngikumthandaza. Umthandazo wokwenzani? Lethi sengqondweni kababa. Angithi uyamazi ukuthi wayinjani. Noma segugu ubone uwe. Usasele kubani ke? Uselekile. Uyashesha uyaphambili uyashesha. Bawufe umthandaza kahlala. Uthi letha amakhandlela amabili Khanyiswe. sikhanyise. Nenkunku ezu3 nembuzi eyodwa. Mayinkosi. Sinanda umama wakhe angazi umlanda phela emehlweni. Sishebe senye. Yena akasenjani la? Sanibona nesontweni. Awu. Nkosi yami. Ayezwa bazalwane. Ayithi ngebuhlungu njena ukuthi usale nomuntu ofile. Yena unjani? Akasekho. Angithi uyamnesa. Uthi uhambani umgeze emoshana. Ugezwa uwe yena kanjani? Akezwa. Baku kudulise yena umfake eboxini namakhazi. Hey madoda. Kade bemhlinza kezwa lutho. Akezwa. Ukhona
Yabona lo dokotela lo wenza postmortem. Ufika sika ikhanda lela umshini abekele akhipha ubuchopho abekele afaka iglue abuyisela ikhanda. Asiki napha awungwabi umuntu wakini namathumbu. Odokotela bakhipha balahle kuphi? Ungwabi ibhokisi nokhotini ukuthi. Akalungani. Niyalimaza niyabona ukuthi ningenzani. Uyathula nje. Omsiki bakhiphe konke balahle. Nisekhona benze njani? Khuluma nabo benze njani? Bathatha ikhotini bayifake labathungu. Bafaka iglue ngaphezulu. Yebo kunjani. Uma ungathula uyangizwa ngiyakutshela phela ngithelwa yini. Bafaka iglue kuphi? Ekhanda leli lisale linesena bafaka iglue ukuthi uyambona. Abusena lutho. Bakhona bazali. Bese uyazihlupha ukuthi awuzoncwatsha umuntu. Mphakamiseni, mbekeni phansi. Hambani kancane nimphumuze. Hambani kancane fakani icala. Hey musudlala ufika lo muntu. Akezwa lutho. Nakusiza wena ungayifaki stress ngumuntu onjani. Ofile. Njengoba ethe ngihambile uhambile. Hambe ngempela. Awu, bakhona bazalwane. amaqinile. Uhambile. Uphelile. Nawungathi ngangiye lapha bakhulume kabi ngomama. Akezwa lutho. Usiza wena osaphila. Siyabonga Jesu. Gcina ngo 2 Samuel 14:14. Gcina ngo 2 Samuel 14:4. Uzuje ukuthi wenzeni. Yize mawungakholwa ukuncengela ukuthi angiyolinde Hades. Ngise right? Amen. Ngokuba simele ukufa. Sithenga amanzi achithwe emhlabathini angenaqoqo futhi. Simele wenze njani? Ibe sesiba njengani? Amanzi Achithwa kuphi? emhlabathini. Angenokwenze njani? Yakuphindwa wabuthi. Funda. uNkulunkulu akasusi ukuphila. Akanjani? Funda. Kepha ukamba amasu ukuba oqoshiweyo angabi ngumqoshwa kuye. Njengoba uhlele kule nyama izokuxosha. Iyakwenze njani? Ngisho le nyama oyinesa kanje izokwenze njani? One day mayisexoshile kuphelile. Manje kuthi ubuhlelekile ngizweni kahle unjani? Mawuxoshwa inyama. Emva kwala maphilisi emadoda nenze kwezwakala. Hey sheshani bo. Niyangizwa? Uxoshwa yini? uJehova uqamba indlela yokuthi umufika ngale isekhona. Amen. Uvela kuwena isumhosha kubeke ngale. Athi lindela usuku lwesijeziso. Ngiyangizwa. Amen. Lindela ini? Bonke abafa bengakholwa nabafa bekholwa bahlukanisiwe labantu abahlala endaweni yonke. Abafa bengakholwa mzweni kahle sizwe. Uma ufa ungakholwa uyathathwa uyobekwa eHades. Awulali awugesi awudumisi uyakhala. Fanele uthi maye akusi anishoni sukunemini ufaka isisi empilweni kabani maye nsuku usalindele ichibi lomlilo usekuyi warm up. Ngiyangizwa
ofekholwa zana noJesu umesuka la ungezwa abantu bathi nange sedumisa lenkosi akadumisa uyathathwa yolala bakithi alala ubuthongo bangempela akadumisa akakhonza akalamba kanjani ulele niyangizwa ukulala kwakhe ulindele usuku lukaJesu uthi ngosuku uJesu azovusa ngabo nabanye naye amenze njani phela mvusi aba unumber 3 ukhona aba unumber 3 la ikufini bala iBhayibhelini kabani ukuthi ulithwele nje wena ukusebenzisa ukhona abafa beshumayela njengoba ngishumayela bese uyacasula lo muntu uyangicasula ngimshaya ngesibhamu labo ke abayiswe abayiswe esifubeni sika Abraham babekwe ngaphansi kwetafula lenyawo sika Jesu bafunda Isangolo 6 verse 9 oh hallelujah babulawa beshumayela bathathiwe babekwa ngaphansi kwenyawo zika Jesu banikeza ukuthi njalo emva kweminyaka 12 niyangizwa bayavuswa bacomplain kuJesu bathi Jesu kuyoze kube nini uthembekile kodwa uphindisela kubantu abasibulala sasemhlabeni athi uJesu hlalani phansi lalana kusekhona abasele emhlabeni abazobulawa njengani funda iBhayibheli nalapho selivula uphawu lwesihlanu ngabona phansi kwealtari imphefumulo yababulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu babulawe ngani ke lapho Ngenxa yezwi. khulumani ngani ke ngenxa yezwi likabani likaNkulunkulu funda nangenxa yobufakazi ababenabo bamemeza ngezwi elikhulu bathi boze benini mbusi ongcwele noqinisileyo ungahluleli uphindisela igazi lethu kulabo abakile emhlabeni na base benikwa kwaba yilona lo ingubende emhlophe walala phansi kwashiwo kubo kuba baphumula isikhashana hayi ukuthi uthatha uMnazaretha uqoke uMnazaretha unikezwa laba bafe bekholwa noma ungamgqokisa ishide elimhlophe limsizi into ekusiza ukuthi wazane noJesu fona kwashiwo kubo kuba baphumula isikhashana baze baphelele abayizingceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo ababezwa kanjani Yeah, baze baphelela baze inkosi yami yeah. ngoba kuseza nakuwe nikhona kusenjani nakubani awuzami ulizo lelicula lapha emathuneni mase kunceda umuntu wathi lemini iyeza nakuwe nawe iyeza nakuwe wathi iyeza nakuwe usho laba abangcwaba abantu nakuwe kusenjani bakhona basa sesivala baba sisho kuwe kuphela uAbraham akasazi noIsrael akasaziwa ubani bakhona bazalwane akekho kwazi usho ngathi konakele emsamo ngokuvuleka kuphi akekho wazi impilo kabani First Peter 5:7 noma samfunda ngoMateyu ebhangale haleluya lukhulu
Peter 5:7 funda 1 Peter. Niphonse inkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokubuya nikhathalela. Uthi zonke inkathazo zethu asizenze njani? Ungayincengi. Zithathe izinkathazo zinjani? Uyiphonse kubani? Ushumyeni wakhe akakhathaleli. Kunekhathi lapha akhathala khona uwe. Kodwa lesikhuluma ngaye akakhathali ngenkathazo kabani. Noma ungakhala 100 years akadinwa uwe. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Lukulu tuma. Alufunda ku verse 15. Funda kahle uthi bhekane ezulwini. Isihloko sanamhlanje sakho konke umzalwana kabheke ezulwini. Funda 63 verse 15. Bheka usezulwini. Ubone usendaweni yobukhosi bakho neyodumo lwakho. Kuphi ukushisekela kwakho nemisebenzi yakho yamandla na? Ukuvutha kwesihe sakho nobumnene bakho kugodliwe kimi. Ngoba wena ubaba, ngoba Abraham akasazi noIsrael akasivumi. Wena Jehova ubaba. Yeah. Igama lakho lingumhlengi wethu waphakade. Jehova usithi ukuselane esindleleni zakho. Usenzele khona inhliziyo zethu singakwesabi na. Uya ngenxa yezinceku zakho. Isizwe sefa lakho. Abantu bakho abangcwele balidlifa isikhashana nje. Izitha zethu sinyathele phansi indlu yakhe engcwele. Sinjengalabo ongazange ubuse phezu kwabo. Hayi. Nabangabizwanga ngegama lakho. Hawu. Jesus. Amen. Awusibonge. Siyabonga baba. Izwi lakho moya ngcwele. Izwi lakho uNkulunkulu namandla onke. Sibuke baba wethu omuhle. Buya uNkulunkulu. Buya baba wethu ongcwele. Sizosho njalo egameni lika Jesu. Baba wethu namandla kwesilifa lakho. Phinda usibuke usezulwini. Indawo yakhe yokuhlala. Sisho njengoSolomoni, mawuzwe wena ezulwini indawo yakhe yokuhlala uNkulunkulu wethu ongcwele. Ekseni baba namandla okwesiphambi kwakho. Sifa lakhe egameni lika Jesu. Usimemile usimemele kule ndawo. Simenywe nguwe uNkulunkulu wamongcwele, simenywe isandla sakho. Asisizelanga baba wethu ongcwele nayo inhliziyo yethu. Sesifikile uNkulunkulu namandla wonke. Igoba intando yethu kume yakhe intando ngegama lika Jesu. Ukuzwa kwethu izwi lakho akuhlangane nokukholwa enhlizweni zethu egameni lika Jesu. Ufuna sikukulwe baba wethu ongcwele egameni lika Jesu. Masikhukhule Nkosi baba wethu ongcwele, masisizakale ngamazwi namhlanje. Masisizakale ngezwi lakho usuku nosuku
ukuze singakhukhulwa. Uma uNkulunkulu omongcwele ukuphambuka konke nesono sonke senziwa ngaphambili sajeziswa ngokufanele, kanjalo nathi siyophunyuka kanjani kulokusindisa ongaka. uNkulunkulu omongcwele, izwi lakho liyashunyelwa imihla ngemihla. Khuluma-ke Nkosi egameni likaJesu, sizwe ngokukholwa. Imane inceku yakho namanje egameni likaJesu, ikhafu lamalanga bomlilo, uNkulunkulu lamandla onke, ipistamina Baba wethu ongcwele, lishumayela izwi lakho kwisikhathi noma ungeyiso, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Silalela, ivula indlebe yethu sizwisisise Baba ngomoya, Baba egameni likaJesu. We thank you Father, samukela ngibonga in Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Cela uyixoxa kahle le ndaba izozwakala kahle futhi, ngiyakholwa ngeke izwakale kabi. Ikhona lapho ingqondo yakhe izovuleka khona. Amen. Sithola la uIsaya ezokhulumela ibandla, sengathi ubheke mina nawe, uthi wena ungubaba. Uyezwakala? Wena Jehova ungubaba, akakhuluma amanga, wena ubaba wethu. Bakhona abantu bese bala athi uAbraham akasazi thi, ufuna nikwazi uAbraham kanjani? uIsrael akazange ezwe ngathi, akasivumi noma akavuka abantu kaIsrael, ayikho into angayikhuluma ngabi nawe. Umuntu wezizwe okude naye, kodwa umuntu owazi impilo yakho, ubaba kubekayo, uyena okwenzela iplani yokuthi buyisana naye, uyena okwenzela iplani ukuthi ubuya kanjani ekufeni. Amen. Ngithenge ikhuluma kahle lena. Uyabona ngesikhathi elungisa uJesu emhlaba, Israel bebekho, wamhlaba uJesu, wamlengisa, wamfaka emgodini esezulwini, wamfulathela, wakhala uJesu. uJesu wavuka ethuneni esezulu. Ungamboni ngokuJesu ehlatshwa la, ehlatshwa uHerod noPilato, uzokwenza into ayazi. Aningizwa uzokwenza into enjani? Ekade yenziwa kuye. Njobe ekhuluma nje indaba ukuthi njengami nje njengoJesu akukho kungehlulayo. So unqoba already umkhonto, uzonqoba lapha yana nje eGolgotha kudala owenze njani. Amen. Manje kufanele uIsaya akhulume ngale ndaba ukuthi sinobaba esiya kuye. Ake ngiyixoxe le ndaba noma ibhlungu impela. Uyabona sisenalo elinye igama. Uzweni kahle, asinikwanga elinye ini noma ungaqhamuka liphi igama elingakunikeza ikhanda lesitimela, alikuyise ezulwini. Noma ungavela liphi igama elikunikeze 100 billion, angeke likuyise ezulwini. Asibonga ukuthi likunikile leyo mali wajabula kwesikhashana, kodwa mhla ufa wokwazi ukuthi ushiya igama eliyipassport engene endizeni yokufa. Bakhona abazalwane, leli gama elinguJesu. Njengoba kuthiwa ungubaba, asizukubalekela kuIsrael, akasazi futhi akasivumi. Sikhuluma ngezinto azenzile, wazenze ngazi ukuthi ulungisela thina ukuthi sambe kanjani noJehova. Bakhona abazalwane, kunezinto ekade ewakuzo ezisibonela ukuthi singaphindi thina siwe kuzo. Kunezinto uIsrael ezimehlulile, samehlule hamba noJehova.
Zaba isifunde empilweni yobani empilweni yethu ukuthi umahluleki usesontweni. Bakhona abazalwane. Phela uhambile uIsrayeli ehamba noje. Awumiyeke no 40 years ehamba nayihlala. Akumbheke emkhanda kahle. Emkhanda eseGibhithe. Ngizwe umlungise kuphi? eGibhithe. eGibhithe lapho kufanele amfunde khona uJehova. Afike lapho eGibhithe enziwe izigqila Israel. Wenziwa yini? Exova usimende ngenyama. Uthi abangawafaka amabhusi. Number 2, ngifuna ubambe lezi zinto. Uqala kwaphuma umthetho. Kanti kuzozalwa umuntu ozobakhipha. Uma kuzalwa uMoses nisekhona. Amen. Wase kuthiwa wonke umuntu owumHebheru ngisho kahle. Akuthi mayithola umntwana. Makungumfana nimbulala. Makungentombazana nemiyeke. Washo ukuthi uJehova uthembekile. Kukhona abalapha leBhawoti abazana negama lika Jehova. Yes, yes. Washawa lo mthetho uthi ungakwenzi uyanqunywa namhlanje. Washo ukuthi basho kubani bo? Usimakade owazi ngaphambili. Ufika ngaphambili wathi 1 2 3 mina 7 bonke abafana bamaHebheru. Yeah. Ngoba bawuhlobo lwami. Jesus. Washo ukuthi ngesikhathi bezama ukuthi bayabaqeda wabanda kakhulu. Wase wakhala uPotifari enomngane wakufaka wathi ayi man yini laba bantu nithi abafana babulala nina niyabaphilisa kanjani? Yaphenduleni inkosikazi okhona amakhosikazi aqotho. Jesus. Angisho ukuthi wena ukho qotho. Yathi inkosi amaHebheru anamandla. Hayi suka. Hayi. Awadini nokuzwa isetiye. Mayifikelwa isikhathi sokubeletha vela shiya umntwana phansi. Oh yes. Siyafika umntwana usengaphansi. Bakhona abazalwane. Wayesejika wathi hayi kulungile. Ngoba inaki isimo sinje akuthi ke konke okuzalwayo. Nokuna 1 no 2 abulala. Ngoba manje nabo nina banamandla. Bathi kuyezwakala lo mthetho washawa phakathi kumasotsha. Ashayela umthetho amasotsha. Bulalani yonke lento namaphoyisa ekanigeleni. Bulalani lokho kuzalwayo. Niqede konke fika okwabafana nje 1 years 1 day kuya ku 2 years akwenziwe njani? Ngoba nje ubona ayithi lo hulumeni akulawo ingane akaqala. Usayilele yadimoni washo ukuthi amen. Lokuthi ingane ayibulawe yiswini. Noma ngabe uyakwenza khumbula uJehova. Angiphinde noma ngabe unjani khumbula bani ukuthi uJehova ulindile ukuthi le ngane ayizokhalela yini. Noma ngathula uzwile khona. Ayike ngathi usimakade usehlelile hamba usimakade usenjani. UmHebheru lo wabathunjwa ozala uMose. uMose uyazalwa wavela wazalwa uMose amasosha ephithizela namaphoyisa. Uyazingisa kuwe uphithizela konke wazalwa. Ayizalwa ngiyamthanda lo mama ba ngiyangizwa uthi mayibukele uthi inhle le ngane yami njani ngeke ife noma begcwele benje. Yinto ufanele uyazi namhlanje ukuthi amanyane egcwele emhlabeni le yakhe ngaphakathi ngafa. Bakhona abazalwane uyamxaka wena ukuthi uphelelwa ukholwa ngenxa yezinto ezibukayo ube yakhe igcinwe ngaphakathi
bakhona abazalwane yahlala lengane isendlini inyanga yonke waqala isibili yaphela waqala isithathu yathi siyophela lo mama wathi wathi hayi yebaba ngikhathele kuhlala kuphi enough man leya mngekife ngiyaphuma manje ngiyaphala ngizoyincedisa laba ngibuka oh hallelujah niyangizwa awunami umama unesibili kodwa bangavela phela kumama ibalethe nikhona abazalwane wathi ngiyaphuma ngizoyincedisa kuphi angifuni ukuyincelisela khona bazothi ngiyifihlile ngifuna ukuyibeka obala ngoba yini isizathu ngiyamazi engikholwa uye indlela le ndoda yahluthula inwele yathi mama uyisula uyayifuna lengane yami iphile wathi akunandaba baba into ozoyenza thuma ubasket uthuma uhuqe ikontayi awuthuma uyathetha lo baba uthuma nje unjani uthi wathatha ingane yami uyidayise ngamaphoyisa aseGibhithe wathi lo mama nginandaba ukuthi amaphoyisa akabani wonke akasathana kusho le nkosi bakhona abazalwane amen wawenza lo basket wawupenda waqeda ukupenda wathatha ama-continental lo mama wafaka phakathi walungisa wathatha ingane wayifaka phakathi hallelujah wathatha ingcengco wayibeka sibindi saloma wathi uyabona ke into engizoyenza la ngihamba nengane ngiyimfuleni la ugeza khona indodakazi kaFaro ngizwe kahle intombi zayizolo beyigeza emfuleni ezamanje seyigeza lapha kuthiwa yini ijacuzzi ezamanje ikho iphethwe nje ama-cramp ayisakwazi ugeza emfuleni bakhona baza wathi le yami yelapha wayithatha lo mama waba nesibindi ngifuna uzwe kahle wanesibindi wafuna wangena emanzini wangena wafuna la kunomhlanga amanzi ala unayo yonke into la unama-crocodiles kuney'nyoka kuno-mosquito ungavela noma uthi kodwa le yami ngeke ilunge lutho awuyazi yakhona inkosikazi uthi lokho kwenziwe yimi ngeke kwenziwe hamba nami ufike wayibeka phakathi wayishiya wathi ngiyishiye kanje wahamba usithela lapha washayila ngalashisa uyifake phakathi emanzini iyashisa lapha ukuthi naku bayenzele ikhephu lo basket ngizwe kahle uma besenjalo ibelo sisi phela indlovukazi ayithi ziphi intombi ngisayogeza saphuma mayiphuma usimakade wavula amehlo yendodakazi yesitha isitha sabazana wathi hey awubuke lapha ya wathi mayivula amehlo ubona ubasket omuhle wathi bosisa ningilandele na ubasket wami muhle nowami ubonwe yini ngizwe kahle ubona ubani fika bakithi Moses babhukuda bawuthatha ubasket bangena la uma bephuma nawo bathi kuhle ingane yomfana zona lezibulawa ingane yani hey kwazi kwakuhle buka kokungumhebheru wathi kuletheni la ngokwami manje kuletha kimi ngizokufaka ekhaya esigodlweni ngizokhulisa lapha ingane okushawe khona umthetho wathi wazibula we uyisa kubaba uzokufunela ama-bodyguard wafuneka ama-body bakhona abazalwane afuneka ama-bodyguard ukugada lo mntwana
ukuthi akakhule kahle Hey. akhule phakathi ebukhosini Jesus. uthe yakho uma ungakholwa ife basekhona abangcwele yezwe njani yakho bakhona kodwa basana uyazi ukuthi uprotectiwe wena ngoba ngendlela eyisimanga awufunde nani verse ngiyabona ukuthi awukezwe awufunda amakhosi esibili chapter 11 ukuthi ngoba ungakakholwa nje uyibangela uSathane ukona abantu abahlale bafuna lento yakho uyisho sanibonani sonta nje lokuzunga ezinsika bazoyidla wonke lento engaphakathi awufunda uhlanganise nale ndaba amakhosi esibili chapter 11 anithi amen esontweni Amen. UAthaliya ubusa kwaJuda, ukubusa kwaJoashi nokufa kwaAthaliya. KwaAthaliya unina kaHaziya esebonile ukuthi indodana yakhe ifile. 1 Wasuka wachitha yonke imbewu yenkosi. 2 Kepha uJehosheba indodakazi yenkosi uJoramu udadewabo kaHaziya wamthatha uJoashi indodana kaHaziya. wathatha ba Wamthatha uJoashi indodana kaHaziya. Wameba phakathi kwamadodana enkosi abulawayo. wamenze njani wamtshontsha phakathi kwamadodana enkosi anjani abulawayo njengoba uJesu wakweba esandleni samadimoni azobulala impilo kaBaba. Funda. Wameba phakathi kwamadodana enkosi abulawayo yena nomzanyana wakhe ekamelweni lokulala. Bamfihle ebusweni bukaAthaliya waze wangabulawa. Bamenze njani? Bamfihla. Khulumani bamenze njani uJoashi? Bamfihla uJoashi. Njengoba uselapha nje uzolanda ikhaya zokuthi ufile emehlweni kaSathane. Funda. Bamfihla ebusweni bukaAthaliya waze wangabulawa. Waya naye thukusiwe endlini kaJehova iminyaka eyisithupha. Uthi usephi? Endlini kaJehova. Iminyaka emingaki? Awufuni. Athaliya wabusa ezweni. Ngomnyaka wesikhombisa uJehoyada wathumela walanda izinduna zamakhulu zamakari nezabalindi. Wazingenisa kuyendlini kaJehova wenza isivumelwano nazo. Wazifungisa endlini kaJehova. Wazibonisa indodana yenkosi. Wazenze njalo izinduna? Wayibonisa indodana. Indodana yakhe. Awubuke ukuthi uyibonisa nje kuze zenzeni. Waziyala wathi, nansi into eniyakuyenza. Nansi yini? Into. Eniyenze njani? Eniyakuyenza. Lento eyalezwe kuwe. Funda. Abasithathu kini abangena ngeSabatha bayakuba ngabalindi bendlu yenkosi. 1. Abasithathu babe sesangweni laseSuri. 2. Abasithathu babe sesangweni emva kwabalindi. Niyilinde nokuyilinda indlu nidedelane. Siyenze njani? Niyilinde. Sithe Dedelane. Kube khona ama-shift. Okulinda nomntwana. Ohlwithe lapho kufiwa khona. Mbale ukuthi uSimakade mhle kanjani. Omethu uIsaya baba. Ngeke siye kuAbraham akasazi. Baba. Ngeke siye kuIsrael akasazi. Kodwa siyoza kuwo osaziyo. Hallelujah. Awuthi masithi baba usibiye. Shout hallelujah. Uhleli lapha nje ubiyelwe.
kade wathola amadoda nje. Wathumela iy'kofu wathola amadoda nje. Wathumela imoya wathola amadoda nje. Uyabona kungena amashifti empilweni kabantu. Usazophula unyaka wonke. Bakhona abazalwane awuphili ngoba ugatshiwe, kodwa kukhona uhlobo olugade umzalwane nomzalo. Shout hallelujah. Uyazi bayakuhlekisa labantu madoda bathi bawuthwala. Thina lesimkhonza wasenza sathwala kudala. Silindiwe. Njengokuhlela abantu njani? Lapha na kuyadedelwana empilweni kabantu. Wami uJesu. Cela ungalenzi iphutha longakhona. Uzoyixabanisa noSathane. Abakholwa uye. uJehova esimkhona uvela thumela amadoda. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Siyafunda amakhosi. Ufuna ukutshela na indaba elayizwi lakho leBhayibheli lakho. Wathi uElijah nisekhona. Hallelujah. Ethandaza. uElijah wayijwayele uhamba nendoda okuthiwa uGehazi. Yayinceku yakhe le ndoda. Imphathela isikhwama. Kodwa ivaka igwala mayibona izinto athi basopa mfundisi. Ngathi angiboni kahle. Kuba khona abazalwana abanje. Uyakhona impela kodwa ukugwala ukhaliswa igundane. Uqeshwe iphulu ubona igundane endlini. Angazi ukuthi konakala. uGehazi uvuka ekuseni uElijah uyathandaza ngo3. Uthi baba siza mina. Wonke amaFilisti afuna impilo yami ngifikele. Yayithandaza ke le ndoda engafani nawe. Wena uthi wara bese uyalala. Iqala ngo2 uyathandaza umfo ulele. Umevuka ngabo4 uthi umfundisi uyathandaza wena uhlalele ungathandaza. Ezumsindo uthi la maphaya. Ugehazi. Ngoba uyigwala. Basethendeni ungakhohlwa bakuphi? Avule kancane athi kanti ngiyabona sifile. Athi ngathi angivule kabi. Athole nangapha abaphethe ikhaya. Athi mayiphinya nangapha. Abuye nespeed. Athi wemfundisi. Siyafa uye ukuthandaza. Athandaza uElijah. Mfundisi. Bonakele ngaphandle siyafa. Athandaza uElijah. Mfundisi uyashaya ke manje. Ngoba akeso. uElijah bona ungaphendula leli gwala. Ngizoba ngonakele. Ashitha umthandazo. Athi Nkosi. Awuvula amehlo lendoda la. Ibona ukuthi esihamba nawo kangaka. Unalaba bakakhe impilo. Ngoba uJehova uthembekile. Amvula amehlo uGehazi. Avele ethi maye uyabuka ngaphakathi. Athola amadoda. Aphethe into ongakwazi uyiba inkembe yakho ikhala umlilo. Wavela waquleka uGehazi. Wathi nathi kukhona abantu abangaka. Ngibuka laba ngaphandle ngibabone esamba. Uyabona ubuhleli nje nisekhona.
umsuzwane egama likaJesu. Ugadwe ngabantu abaphethe inkemba, ugadwe ngabantu abahlala phezu kwendlu, ugadwe ngabantu ababuka ezulwini lakulo wakho. Kukhanya umlilo ungekho. Athi amen esontweni. Kunabantu ababiza ngomthalathi, athi amehlo kaJehova athi ngibhekile lapho uhlala khona. Usuthusa umsuzwane. Bantwana bazalwane, awumzona yini uDavid athi futhi angangenza? Ayikho into ezomelana nawe. Kulo ngakithi. Shout hallelujah. Thank you, Jesus. Awufunda u-16 wena ka-63. Funda u-16. Ngoba wena ngubaba. Ngoku-Abraham akasazi. Asona ubani? Akanjani? Akasazi. Khulumani ubani? Abraham akasazi. Akanjani? Bangaqhamuka lapha ngamangala ukuthi nenzani. Wenzani? Hey, basa. Khuluma nani. Uma ngaqhamuka bathi Abraham. alabantu kwenze njani lapha? Manje ethi ngikhuluma ngoJehova. uJehova nimazelaphi? Umngani wakhe. Yini angangitshela ngakani? Nikhona abantu. U-Abraham kanjani? Uyakini ngikhuluma nawe. Yini umalume wakho pho? Asukele indoda nje athi yamazi. Lazalwe nawe lapha. Wathi mkhulumela kuJehova. Lalela kahle la. Umulalo ungavuki. Uyovuka sesithi amen. Ungalokoti usukela igxobo. Jesu. Uthi ayikhuluma indaba kabani? Ngathi awuzwa. Ngizoyicacisa kahle le ndizwa. Akekho umuntu wazi impilo kabani? Nomama wakho ukuzala awukodwa. Uma sefila kakwazi. Siyami. Ngiyathabeza. Uyamkhumbula uma uthiwa eqalisa la? Akayanga emgodini. Wathi ngangena emgodini wakhohlwa indaba yakho. Akhohlwa yini? Ya. Bese ngiyabuye. Sengathi ayizwakala. Ngithi mina unyoko wakho kuzala. Akanjani manje? Umuntu wafika uma wakho ukunikeza ithezi unamanga. Akho uma wakho wafika ukunikeza yini la? Awubona ilanga liyashisa sifunda iBhayibheli. Awufunda uMshumayeli 9. Ufuna umtshela uma wakho nomkhulu wakhe akakwazi. Mawusukela inkabe ebomvu. Uthi ifuna umkhulu udlala ngami. Unamanga aphindwe kaningi. Lokho nginecala emsakazweni. Unamadoda nje alindele icala lingene. Ngwatshela kahle cha umkhulu akakwazi. Ngizwela umkhulu akanjani? Anazange umkhulu. Inkulumo yabantu ngizwela inkulumo yami yokuthi uma umkhulu esefika uyabuya ezohlala emsana. Abantu izwi labantu lingena ngesandleni namhlanje. Lukhona uhlelo lungena lapha ya ngo-5 nisekhona. Uthiwa izwi lami. Ujwayele ukulalela umsakazo ungakholwa kakhulu. Uzuzwe lento engikhuluma. Kuthiwa khona izwi lami elabantu.
Awufunda verse 5. Ngoba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Asona banjani? Laba abaphilayo Banjani? bayazi Ukuthi bo banjani? bazofa. Funda ke. Kepha abafileyo abazi lutho. Abanjani? Nawo abakwazi. Bazi lutho. Nathi akuzwayo. Nawo abanjani? Ayikho into abayazi. Nkosi. Ukhona ababhala ngama laptop la. Awufunde ngeLT leli verse. Ngoba ngiyabona ujwayele ukubhala uyophikisana nabantu emsebenzini umfundisi uthe kanti iBhayibheli lithe. Niyezwa. Umzala wakho nomalume wakho akakwazi umisefile. Anizwa. Ngiyobona indlithini bathi uyazi umfundisi unama iBhayibheli linama wayikhona umafunda kubhalela iBhayibheli. Funda elithile verse. The living at least know they will die. But the dead know nothing. Eh? They have no further reward.